Hello everyone, welcome to Pambatha Mancuza TV. I'm here to update you of what's happening on Homecoming namhlanje mhla 22 April 2026. Izolo uShaka ufica uMancube esebuyile avele wafika wambuka nje akangasho lutho. Namhlanje uShaka uhleli nomndeni wakhe etafuleni bayadla akhale ngokudla okumnandi uShaka azancome nesalad lamazambane ukuthi imnandi. Uma uShaka wakhala ngokuthi ushadini wakhe awunconya. Wathi uShaka ngikuncome konke ukudla nje ma ngoba kumnandi konke. Kwahamba ugesi khona lapho avele athi mawakhe hayi nase ngihamba-ke sengiyozilalela into engizoyihlalela lana. Ahambe khona lapho ayozilalela. uShaka azame into yokukhanyisa ayisondeze etafuleni lana ehlezi khona noMancube. Ebese yambuza ukuthi uright yini? Avo uMancube bese ethi hayi. Bese ethi uShaka hayi siyabonga khona lokho. Wabese esho nokuthi ujabulile njengoba ebuyile nje uMancube ekhaya. Wathi uMancube naye ngokunjalo. Bese sokuma uMancube eqoqa izitsha ekade bedlala kuzona. uShaka ulele kusofa afike uma wakhe amthethisa athi nje akusona isikhathi sokuthi alale kusofa lesi. Athi uShaka uyena ozikhethele ukulala kusofa hayi omunye umuntu. Bese emshiya uMancube ekamerweni. Wathi nje umakho ngobusuku bokuqala nje unkosikazi wakho ebuyile athi uShaka asiyeke leyo nto mama. Athi nje umakho akuyona indlela yokwakha umuzi lena. Athi nje indoda yomZulu ayiyenzi leyo nto. Athi uShaka kodwa into engatheni lena. Abese esho ukuthi uMancube usadinga isikhathi hayi ukuthi lokhu ekonkothwa ngemuva. KaHlongwane kukhona abakaGubheka egeyithini basho izithakazelo zakwaHlongwane bakithi. Basho khona ukuthi sikhulekile kaMasobonde sizocela isihloko esihle imbalala ekhaya. Lapho Nkosi yami abapheli amandla bayaqhubeka bathi sikhulekile kaHlongwane sicela isihloko esihle imbalala ekhaya. Azwele bakithi uzesasho khona ukuthi sekuphele 2 hours wonke besegeyithini. Kanti futhi liyashisa ilanga kancane. Athi nje babakazi ethu angeke beze bafe vele kusakuncane lokhu abakuhleli laphana. Asondele ubaba wakhe bakithi uzethu amtshela ukuthi ilanga liyashisa baba kade nokudla kuzobola ucela abangenisi abakaGubheka. Athi nje ubaba wakhe akahambe ayosiphophoza lena ifuna bona ayiyena. Bagcina bengenisiwe abakaGubheka bajabule nabo ngokugcina bengenile emagcekeni akaHlongwane. Base basho ukuthi njengoba belana bathunywe indodana yabo basho ukuthi ayikazi ibulale ubusidala ubuthongo ifuna kuse siyolanda imbali yalo. Ebese abaHlongwane sebeyabuza ukuthi bayazi imbala beze ngayo lapho bavumele phezulu abakaGubheka baze bahleke. Ebese bayabizwa uzethu behlaliswe phansi bese kuthiwa abakaGubheka bakhethe imbali yabo bavele bakhethe umuntu orengo ngiyena ngithi phela bambozwe ngezingubo. Ahleke bodwa abakaHlongwane bese bebuza ukuthi umthethweni niyenzani ngempela animazi nomuntu enize ngayo la ekhaya. Bakhala abakaGubheka baze bathi eyi asikho kodwa isidingo sokwenza lokho okungenani bengakhokha ngisho inhlawulo ngokwenza leli phutha abelenjini. Lapho abakaHlongwane sebethi angeke aqhubeka amalobolo. Base abakaHlongwane kumele bayoqala phansi yonke into ngoba lena abayenza namhla kufana nokuthi ayikho. Avele azibhule uzethu bethi bayamvimba vele akhale ngokushisa ethi kuyashisa la ngaphansi kwengubo. Agijime ingaraji amsuse lapho abahleli khona. uMancube ungena endlini hamba nabantu abaphethe amantransi lapho uyaxoxa nje uShaka ukuthi wenzakalani. Ebese esondela eduze kwakhe kuba ezokhuluma naye. Athi uyathemba ukuthi lento angeke imphathe kabi. Athi uShaka khuluma kwenzakalani. Asho uMancube ukuthi uthenga amantransi. Washo khona ukuthi uzama ukulungisa amaphutha wakhe. Wathi ukuba unawo wonke amandla okushintsha ngishidlo ngabe nawe uthenga entsha ngoba kuzoba isiqalo esisha sempilo yabo. Yonke into ishintshiwe. Wathi nje uyathemba ukuthi lokhu akwenzile kwanele. Ajabule bakithi uShaka lapho uyasmile. Athi uyamahaga abuye azikhuza vele ambambe isandla. abakaHlongwane abakaGubheka lokhu beyibambe njalo kodwa akukho ukuqhubekela phambili. Ebese bayasho abakaGubheka ukuthi abakaHlongwane sebesithathile isinqumo senani lamalobolo. Bajabula abakaGubheka ukuzwa lokho. Ebese bethathelele ipheshana elibhalwe ukuthi kumele balobole ngamalini. Uthe nje methi inhloko umkhongo asifiswa vele ojuluka kwamanzi te. Wathi akaqondile ukuba nesikhalazo kodwa kuba nzima kancane. Bavele nje bathi abakaHlongwane nina ngathi anazi nizokwenzani lana. Sikhuluma ngodokotela wonke lana and futhi nina enathi ukethwa abaphansi. Bathi abakaGubheka ususe uyiphoyisa nje akukho okutheni okukhulayo. Kwaqhamuka ubabakazi esethethe batshela ukuthi uma bengakwenza bazokwenza laba bahambe. Indaba yamalobolo yagcina ingahambanga kahle. Ngebamba lana ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell usubscribe nomusho umbono wakho. Bye.